Kwasukasukela. Sibingelele kubabukeli bonke udokotela lo unkunzi emalondalonda uDlamini phansi kwaceza lapha khona abaningi ke abanokumbukela banokulalela ukuthi kwaceza ukuphi nendawo sihlukanise abantu abaningi abangajwayele ukusibukela mhlamba abaqalayo ukusibukela ukuthi uceza uphakathi noLundi noNongoma uma uqhamuka ngoline waNongoma uqhamuka kuMtuba kuphi Pitasi line wangapho oqhamuke ngawo uceza uphakathi nendawo lapho esikhona ke kukwa brush isigodi isiteshi okwehliwa kuso kwaNdlovu eManazarethini ufika usho ukuthi ufuna udokotela unkunzi emalunda uDlamini ilona gama ke lelo lomnyanga esanikwa lona ngokwemsebenzi ngoba sesinesikhathi kule ndima sikade sayiqala sincenga sisiza abantu namhlanje ke sikuningi silokhu sikuveza abantu abakufundayo angisingayo kwindoda isikhathi esiningi enokuveza izinto abantu abaningi abayijwayele kunesiphiwo nje sami uNkulunkulu angibusisa ngaso kweyingugayayo la ekhaya nendlela engisebenza ngayo namhlanje ngifuna ukuthi ngiveze indlela enye esiyenzayo la ekhaya esisebenza ngayo nginananku noPopi namhlanje lo noPopi lo abantu abaningi makukhulunywa ngesithixo noma ngesilwane phezu komzimba wakhe kukhulunywa ngento engabonakali kunabantu asebehambe kakhulu kuthiwa abalahlwilwane kodwa abalahleki umuntu wakhona athi ngihambe inyanga ayibale eziningi kodwa manje leso silwane asisuke phezu komzimba wakhe ishe maphusheni njalo iyabuya lento le uyithola isilala naye umuntu wesimame nomuntu wesilisa silala naye esinye noma singalali nawe kodwa umuntu wakhona sifike simcindezele ebusuku njalo uyacindezeleka simengame maqedane bese siyofasa into eyinhlahla yakhe noma impilo yakhe ungalungi lutho noma kuthiwa ufuna umshado noma ngathiwa ufuna umsebenzi awuzukuthola unamatheliswe isilwane noma wengameliswe isilwane phezu kwamahlombe akho noma ngathiwa utokolosha namhlanje sifuna ukukhuluma ke nganawo noPopi indlela le enye siyenza la ekhaya ngoba ziningi esinokuyiveza ngokwemsebenzi njalo hlale siveza abajwayele ukusibukela siyayiveza izinto esizenza la ekhaya unoPopi lo uthenga unoPopi la ekhaya uze nawo lo noPopi lo sifike sithwebule isithunzi iqali sakho umile sithwebule isithunzi selapha isithunzi iqali usamile maqedane bese sithatha lo noPopi lo bese sithatha igazi lakho maqedane masigcaba sithatha igazi lakho sizolifaka kulo Popi masifaka kulo Popi kunesibuko la sikade sikuthwebula sothatha igazi lakho sibeke la isibuko sithatha igazi lakho silifaka kulo Popi sifuna ukukhulumisa lento kunezizwe la ekhaya ngoba abaningi bayabesilalela ukuthi sigayizizwe ngendlela eyiningi okuyizona esisiza ngazo abantu nesikhonjiswa idlozi ukuthi umuthwebula umuntu noma usiza umuntu ukuze le nto yenzeke kufanele ukuthi wazi umuthi okuyiwona osiza ngawo abantu nozokwazi ukwenza lento oyifunayo ukuthi yenzeke kumuntu ngoba angeke singayo yonke imithi engenza yonke into kodwa kunemithi yakhona strong ne powerful okwazi ukuthi uma nguthwebula ngithatha igazi lakho ngilifaka la ngithatha lo muthi maqedane ngufake la ngithwebule eqala isithunzi kuwe maqedane ngasibuyisa manje ukuthi lesithunzi oba ngisithwebule ngifuna ukuzosifaka la kulo noPopi ngoba isithixo lesi sikuwena mase kunegazi lakho la nalomuthi lo lezizwe maqedane usuzogeza manje ugezela phezulu kwalento kunegazi lakho la kunalomuthi maqedane sitshena lento ephila kuwo ukuthi nangu usibanibani usephila la njengamanje phuma kuyena nangu lapha khona lento iyeza ukuthi ngoba kunegazi lakho lento isuke ilandela igazi lakho ingakho mabekulapha maqedane ibuye ngoba iyazi ukuthi wena igazi lakho yinanti uphila kulo iyakubona nomzimba wakho iyawubona isuka leso sikhashana iphinde ibuye ize kuwena kodwa la kusuke kunegazi lakho la maqedane lesithunzi lezi sizonamathela kulo noPopi lozi maqedane lento siyayithatha manje siyigqiba sizogezela la ukuthi lento nangu umuntu esimpha yona lento siyipha umuntu
ngoba igazi nezinkukhu ukugeza abantu ngegazi lento lifika idla igazi maqeda meqeda igazi buyele kumnikazi le iyazi ukuthi uyena umuntu lo ophilayo ngoba suke sithwebule ngezizwe phezulu kwakho ukuthi ayiphile kulomuntu maqedane lo mthwebulo bese siyayigqiba lento sesigqiba negazi lakho akunasithunzi ophinda usizwe emhlabeni kuthiwa sihleli phezu kwempilo yakho akunatikoloshwe ophinde kuthiwa ubhidliza impilo yakho noma umshado wakho noma umsebenzi awutholi wavalwa ngotikoloshe siunamathelisa kunango umuntu sikhanda wena ukuthi ube wena straight lo maqedane lento izohlala la yazi ukuthi wena ngoba siyivuse ngegazi lakho lento yaphila la maqedane lento isizohlala la iphile kulesi sithunzi ngoba itshena ukuthi wena ila izohlala khona iphila impilo yayo yonke isukile phezu komzimba wakho izindlela lela ekhaya esisebenza ngayo enye esikhombisa abantu njengodokotela uNkunzi emalundalunda ukuthi uneziphiwe eziningi abahlale besibukela bahlale bebuke besichaza nje lokhu namhlanje ukuthi indlela enye la ekhaya isiza ngayo abantu siyakwazi ukuthwebula umuntu thina ngonopopi sithatha isithunzi sisithwebule siphile la kunopopi maqedane sisuke lesithunzi kuwe kuthiwa asisuke kusuke lobumnyama kuthiwa busukuwe buzophila kunopopi unopopi kaphoqe kodwa ngifuna lo noma thungu wesilisa noma kodwa wesilisa abambadlwana kuvamise ukuba unopopi besimame kodwa sifuna lolu hlobo lonopopi hayi enye ikhala sifuna le yalolu nopopi ngoba lento le isilwane esiphila kumuntu isikhathi esiningi sivela singumlungu abantu abaningi nje kuyenzeka ukuthi mayilalwa kuvela isilwane kungumlungu uyabona athi bekulelwe umlungu noma beyiphupha ingane ezincane ezimhupa kuvela kungumlungu esikhathi esiningi manje sekuthanda ukuthi kube yilendlela ukuze lento lezokwazi ukuyiconnectisa la phezulu kwakhe akwazi ukuthi ihlale la ngoba sithwebula wena negazi lakho liphile la sifake la phakathi sigcabe silikhiphe sifake la bese sithwebula umzimba wakho nesithunzi sakho sifake lento la lento ufuneka yazi ukuthi wena njengamanje lo izophila la ihlukane nawe phansi. Siyethemba sikhulumume noMnumzana okwazile ukuthola usizo kumkhulu Dlamini. Nangu Mkhulu. Sanibingelela bakithi babukeli usabelo lo kaMncube Sibongo ngifisa ukuthi ngidalule ngale ndoda uDlamini ngwadlamini lapha engikhona kunkonze amalundalunda inkonzo amalundalunda yabasiza abantu nami ngufakazi walokho nami sengagula ngeza kuyona yanginceda nginelumbo yafe yangitakula futhi indoda engasuki manje eduze kwayo ngokuthola usizo ukuthi ngasizeka kuyona futhi baningi abantu engibadaletha kuyona ngithi abeze kuyona abagulayo abafisa usizo befike bethola akusi indoda edla imali yakho lena ungasizakele inkonzo amalundalunda nami nje bangibanjwe yilumbo ngafike ngasingasenda kuyona sengahlezi ngiseduze kwayo nawe futhi nawe obunenkinga sondela eduze kwayo ufike kusize futhi uningi nje ngizongijoqeka kunento engathi ayingihamba lapha esiswini ngijoqeka nje ngizongijuluka ngiphelelwe ngamandla bathi mangiza lapha ekhaya wafika wayibamba lonto uthi leyo nto wayengiphalazisa ngenzisa yonke nje ukutholakala ukosizo ngifa ngafike ngasinda njengoba namanje ngiphila njengomqemane njengamanje ngangiyalelwe ngomunye owayeseke wabuya kuye lapho njengothathu kanjalo ukuthi khawuze ngapha cha uyawusiza impela kakhulu nje usewusizile baningi futhi ebasiza bebuya khona la ekhaya bethola usizo ngendlela efanelekile engaqoqozela nje kubantu kakhulu ukuthi uyife benenkinga ngicela besondele eduze bekwazi uzomchazela ngenkinga yabo okanye abangakwazi ukuchaza uyakwazi futhi nokubona ukuthi umuntu unenkinga uma usufikile eladini cha engakudluza nje kwalaleli ukuthi umkhulu umuntu owabantu isikhathi esiningi umuntu ophilayo akusiyelo umuntu lo ungazi ukuthuya misabo uvumelekile nje ngakho konke ngayo yonke indlela ukuthi ungafika ukwazi umbikela ngenkinga yakho nayo umuntu okwazi uku-accept abantu ngendlela efanelekile. Sibingelele udokotela lo uNkunzi emalundalunda namhlanje besikhuluma ngomthwebulo la isithwebula khona abantu iningi indlela esiyivezayo uningi futhi esikwenzayo la ekhaya sishilo indawo la isitholakala khona ukuthi sitholakala kwaCeza lapho esikhona salibala uCeza ukuthi kuphi nendawo phakathi koLundi noma noNongoma inamba isitholakala kuyona u079 26 80 238 079 26 80
238 ila esithola la kuningi ke esikwenzayo kuningi esikwenzayo sisazokhuluma futhi nganawo omunye unopopu ukuthi wona wenzani sisazokuveza igubhu abahluphekile abafuna inhlahla siyakwenza lokho abedlozi abanosibukela kakhulu babonile la esithobula khona idlozi nangamasi nangokhamba kuningi sikuvezayo abanokubukela uhlelo lwethu la ku 1KZN TV kodwa nje kuningi esikwenzayo abantu sifisa ukuthi mabethatha lo manamba uyobuza umuntu nangokugula kakhulu baningi sibavezile sibe lapha abantu sikuveza ngokugula kokuhlukana kwabo ilokho nje kuningi kodwa abantu uma ifona ngokugula kwakhe noma kwesifiso sakhe nangokulapheka kwakhe siyakwazi ukumsiza ngayo yonke indlela nofuna inhlahla uyakwazi ukusizakala la ekhaya ayikho inhlahla esingayenzi kumuntu kuba kuwena ufuna ini sibonge udokotela lo inkunzi emalunda uDlamini kwaceza na ku YouTube ngoba sikhuluma nje ngonopopi lo uma uvula YouTube uzowuthola la isikhuluma khona esichaza khona ngokuthwebula umuntu nangokulahla umuntu into engasasuka egazini lakho kade kusile ihambela imnamathelo ekuthiwa isuke mawuvula YouTube uzosithola kuona sivelile sikuchaza futhi indaba kanopopi Angibingelele esizweni ke sonke ngudumisa lo oyinyanga ukwahola inyoka emandungweni stophu uyabasiza abantu uyelapha kukhona lo ozothi nginenkinga yokungabathola abantwana siyamsiza kukhona ofuna izizwe ziyagaywa la ekhaya ziyotholakala amabutho ayagaywa la ekhaya ayatholakala zigubhu zenhlanhla yemali yomsebenzi yamabhizinisi imidonso sinayo la ekhaya abantu bayakwazi ukuphumelela nabo bebe nayo imali bakhona ukwenza izidingo zabo nabagulayo ke ngokwezifo ke ezahlukahlukene siyasiza abadinga ukubhulelwa kodwa okuwuhlahlulelo okuhlaziyelwa okumsuka wenkinga kumuntu bayasizakala abantu ngaphakathi kwaleli khaya abadingayo ke ukuxhumana nami noma bafuna ukufika kimi nawo amanamba ami abhaliwe la ngezansi akadumisi sibingelele futhi udokotela lo inkunzi emalunda ngishilo ngathi namhlanje sikhuluma nje ngonopopi ngingisho ngithi ke abaningi mina ngilaphela ngeyami indlela elamidlozi liveza yonke into ukuthi kwenza ukuthi lingiphi umuthi ngithatha umuthi maqedane ngugaya ngaleyo ndlela ngelapha umuntu lokhu ke namhlanje sifisa ukuthi uDisemba njengamanje abantu abaningi ingane ayihlawulwe emakhaya omama bayakhala inkomo kayifike emakhaya njengamanje uDisemba ngingajiki inkomo uyintombi na kuyinsizwa futhi akungahambi intombi ithathwe ngabanye abantu ngenxa ukuthi awunalutho sifisa ukuthi uthenge lo nopopo so mawumuntu wesimami uma indoda yakho ikuhlupha ingalala endlini noma mayibuye emsebenzini idlula kwezinye indawo ngaso sonke isikhathi kunentando ke la esiye sikhulume ngayo eyakhiwa ngamakhehla amadala obuthi mabe kunika yona kuthiwa hamba ufuke ivuvuzela embhedeni benzela ukuthi indoda ithande lo mbhede ngaso sonke isikhathi sishintshe yona kufike ledlozi lathi shintsha lo muthi njengamanje uthenge abantu besimabathenga uthethe ibhengu ngoba bayawuthanda bawubeka embhedeni ngaso sonke isikhathi bahlobisa ngawo kimi akusesi umhlobiso lo sifike siwuthathe uze nawo maqedane sikuvulele wona sizokufakela lentando phakathi kunezinye izinto engesibalo ezicuyayo maqedane ezoyifaka la maqedane lomkhwenyana uma esuka emsebenzini uqonda ngqo endlini ngoba unopopi mawuqedwa ukuvuka embhedeni uqedwa ukwendlula uthatha wenzeni ubeke embhedeni sho ukuthi le ndoda ngoba ihambile nje ingqondo yayo ufuna ngaso kwesikhathi icabange kuphi icabange emumva ukuthi sengikhathela ngibuyele ekhaya ufuna ngiyolala uDisemba njengamanje nabafuna inhlanga sinazo ke inhlanga kwabangakalotsholwa noma bangahlani nabakhwenyana abafisa ukulotsholwa siyecaba sizakha ngobisi lwengane sizakhe ngenkawu inkawu mawufuna ukuyibula noma ufuna ukuyishaya iyakhala idabukisa ikhiphe lolubisi
ixolise ngoba iyakukhombisa ukuthi nginomntwana kuneyinhlanga zala ekhaya ehamba lo ungashaywa indoda sikhona indoda afuna mayibheke emehlweni indoda mesiya inike nekhanda ibheke phansi ingakhaleli ukukushaya ngenxa ukuthi sikufake lezi inhlanga enobisi lwengane mayikhala akekho umuntu ongacabanga ukuthi kufuneka ayithathe wonke umuntu ucabanga kufuneka uthathe ingane sikusebenza ngobisi lwa ingane sikusebenze ngenkawu na ngoba ngeke uzuyilokothi sikukhamela ubisi yakukhombisa ukuthi mina ngiyancelisa uvela udabuke na ubheke eceleni ungabusabisha uyibulala iyona ndlela esiphiwe yona kuneminye imithi esiyifakayo siyangidlulisa isithiwa sisi kodwa siyakukhombisa ukuthi sinolwazi lwalento intando sinabantu abaganile thina sinabantu abalotsholwe ngalendlela yala ekhaya esiphiwe uma uhlushwa umkhwenyana nawo nopopi buya nothethe ibhelo odinhlobisa ngawumbhede uthathe uze nawo sizokukhandela wona thini uyobeka embhedeni undlula umbhede ahamba umkhwela emsebenzini mayebuya akeze ungidlule izipotini ahlala ezokushaya u12 ubuye enze ngqo endlini ngoba kunalo nopopo ommelo lokhu umbezele ukuthi hayibo buya endlini ilokho esifuna ukuthi ama divorce bakwethu asiwafuna emhlabeni inhlahla kuyinhlahla umshado uma ulotsholo kuyagikizela kujabule mase divorce kuyakhalwa kubhlungu angenzeki ke lento sikhona nawo nopopoza nawo sifike sikukhandele thina umkhwenyana sokukhanda umshado we noma ungesilisa sizokukhandela umshado wakho maqedana akuna divorce ezokwenza ngoba njalo umuntu mayiphumile la endlini ucabanga ekhaya kuphela ucabanga umkakhe kuphela akacabanga ezinye izinto ama divorce amaningi aqhumiswa ukuchitha ukuthi abanye sebona omunye uhlale kunjalo siyakuvala lonto leyo uza ngonopopi sikubekele wosikwenzele wona uhambe nawe la kulona upopi lo ila isilahla khona isithwebula khona la insila zakho yonke into eyambathiswa wena sisuse emzimbeni la sikhanda umshado abalotsholwa abantu uDisemba umkhonyana engathi ephethe imali ebonusile efikile angakucabanga umkhonyana ungathi mayifikile akushaye cha siyayivala lonto sikufaka inhlanga la iphele lonto leyo lokho esifisa ukungidlulisa kakhulu udokotela lo Nkunzi emalondolonda uDlamini phansi kwaceza angeke abantu besimame bakanje ngiyakuyala mangizokunika lento ngoba lento le angifuni umkhwenyana agcinele imali yedwa ngiyamyala futhi nomuntu wesilisa mayefikile ethi indoda nginenkinga kanje ngithi okay masenza lokho ngiyakuyala ngoba angifuni ukuthi lento mawuqeda ukuyenza bese kuba nguwena odlala ngalowo muntu leyo ufuneka ukwenze ngoba usucabangile uyabona uze uzolanda lento obusucabangisisile kahle ukuthi lo muntu uyamthanda ufisa ukuhlala naye impilo yakhe yonke noma kuthiwa nishadene ufisa ukuthi alobole nihlalene endaweni yesikhathi esiningi kodwa kwenze ngoba usucabangisisile ukuthi ufuna lethi inkomo kini uyena umuntu oyimisele ngaye ungasukumeli uzothatha lento ungasukumeli uzothatha inhlanga zala ekhaya kodwa ungacabangisisile kahle cabangisisa ukuthi uyena umuntu ombonayo to right for wena maqedane bese uyakwazi ukuthi sizokugcaba la ekhaya ngoba sifuna ngakushaya thina umkhwenyana ushaya umkhwenyana noma usetshenzwe yimini umkhwenyana ecabanga mayibuka emehlweni uvuka lento engiyenzile akubone njengomntwana omncane obasebenzisela lobisi lomntwana ukhamela umuntu oncelisayo sebenzele inkawu uyezwa izona izinto esizisebenzisayo lezo ngeke akushaye usetshenziswe ilimina la ekhaya manje lonto esifuna ukuthi ahlale kumnandi uthandweni ungabi na divorce ngeke kusetshenzwe yimi ukuthi divorce usetshenzwe yimina cha into engesawuzenzeka leyo kodwa sifuna umuntu ocabangisisile funa sikubeke lokho ngagcina nisebenza abantu nenza izinto wena umkhonyana uyabuya useyisithumthum sakho ufika lale wena uphume ngegate cha akabuye umkhonyana alale noma kubuye umakoti alale mayebuye emsebenzini kodwa ube nawe ukuthi ngoba uyakuhlonipha lokho uyabona ekutheni ukwenze ngoba usucabangisisile ukuthi wena umuntu ofuna ukuphila naye sifuna abantu abanjalo abantu abangacabangisisi kahle